Uma-ke Thando awusho. Kwenzakalani kuwena no-GU? Yazi angisaniboni nihamba no-two. Indaba kaGU. Ungidinelwe. Hayi bo, wakudinela umenzeni? Ungenzanga lutho. Kuwukuthi ufike esikoleni eno-blue eye. Kuthiwa ubaba wakho uphinde wamshaya. Hayi bo. U-blue eye? Yes, yes. Ima-ke wena uhlangana kanjani-ke nokuthi abe no-blue eye yena? Phela ngiyakhumbula ukuthi uJiwu wayebalekile kubo ngenxa yokuthi ubaba wakhe uyamshaya. Wafika la nina noMlu nayombhemisa amahabli. Kwafika uma nobaba bamxosha. Eish, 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 eish. Yazi kahle kahle fault yakho yonke lento. Ukuba wena umthathanga uJiwu wayombhemisa amahabli, ngaba yenzekanga yonke lento. Hayi bo, uMlu nje wafika nehabli, hayi mina. Kanti uMlu umngani kaBasihle? Exactly. Ayi, yebo exactly. Aningidlulise. Sorry. Oh, baba, ukudla kwakho sekulungile ngikubekele nje lapha phezu kwetafula. Oh, hayi no ngiyabonga kakhulu sandla sami. Hey, baba, manje akusho ithini indaba kaMandla? Hayi mina sengikhathele uMandla nezitolo zakho uthi uhamba nini ngempela? Eyi mama, uMandla ngisazokhuluma naye ukuthi nami ngisagcwele izinto eziningi zasemsebenzini. Hawu, yini manje? Mama ngithi lento yasemsebenzini uthi ubaloke beswapha abantu laphana. Sebengilethele olunye uhlanya-ke manje kuthiwa ugumba. Yabona la muntu mama ngiyakutshela buka, ngizomginqa ngempela mina. Maye, efika nje. Angithi ufika nokudelela lana. Komsiza ukuthi futhi asheshe ahambe ngoba ngempela ngizomginqa mama. Hey baba, wena uehlisa umoya. Uvele ungamnaki emusa umsebenzini. Wenze nje utoyizele bese uzibuyela ekhaya. Kanti ke futhi ke namhlanje angena emsebenzini uchaza ukuthi nje ngizokuphekela isitshu sakho esimnandi kuzonwaka mnandi endlini. Awu, hey, ngiyabonga sithandwa sami. Hey. Manje awusho ke mama. Yazi ugcina ungangitshelanga ukuthi anda yami yenguyigcina uyithole kanjani? Ah, ngeke ukholwe. Hayi bo, uyitholephi? Kamadamu. Unamanga wena. Ithole umadam eshaweni baba. Awuzange ungene enkingeni nje. Hayi, phela angizange ngingene enkingeni kodwa phela eyi bengitsho ukuthi uzovele athethe abe into engayazi kodwa nje wavele wehlisa umoya umadam. Oh, shuthi yasala ngenkathi efika ela ngithi wathi uzofika kusasa. Kanti uzoshesha afike yasala kanjalo. Hey baba kodwa ayi fanele sibe be careful next time. Ayi kona ngempela mama. Eh kodwa wakumnandi. Hayi no mama. Ake ngihambeke nami ngiye emsebenzini ngiyobheka nalo mbhemu lo kuthiwa ugumbi ngoba hey yabo ungicika ngempela lo. Hey bakithi kulungile baba. All right ke mama usuyosala kahle ke. Mwah. Hambe kahle. Bese mangikhuluma bese kuthiwa mina ngikhulunyiswa utshwala. Hawu khuzwayo. Vele kuyakuhlulwa Esimo cha. sami. Cha ngiyamnyanya. Yakuhlulwa yini ukutshwala wena? Khona la emkhukhwini. Sawubona Somi. Samo, samo mfana wami. Bona nkosi yami. Emkhukhwini. Mkhukhu wami mfana wami. Ematshotshombeni. Ilapho impilo esiyithola khona. Awubeke. Ematshotshombeni. Hawu emikhukhwini. Bona emikhukhwini nkosi yami. Ematshotshombeni. Ha, hayibo, ngeke ngeke ntombazane. Ntombazane, kanjani manje ugijimela namafriji ekuseni uyangijomba. Ungijombelani ngempela? Hleki sukela endleleni nje uthi ngidlule ephiki. Awungiceli ngani? Kunokuthi ungijombe. Sengijombile ke noma ngikuphinde futhi. Hayibo, yini ufuna uround 2 yini? Hleki sawutelanga yini izolo noma ufuna ngikuphinde futhi. Uzophinda ba? Uzop Uzo Hey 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 hey. Hawu kodwa nkosi yami. Uyabona sicefese nina nobabili. Angisakwazi nanokulala la nilonixabana nikwebhana. Ngiyazi futhi wena Gladys wena obhedayo. Kwenze njani? Gatsheni ngabusabuza akabusanahambe nje ashiye ngephisi. Gatsheni, Gatsheni. Ngicela ukuthi ungibambe ngoba mina khona umuntu engizombulala namhlanje, ubulala umuntu. Yebo Gatsheni. Umbamba ngempela. Awungibambi ngani mina? Hayibo Gatsheni, senadonsa ngamakhala. Uvumela ukudonsa ngekhala kanje? Yini sisi ufuna ukumdonsa ngalesi siso sithwele senye indoda. Gatsheni lo ufuna ukwenza stepfather. Cela nilalela nobabili. Ngikhathele le nto yenu nilonixabana. Isingimela. Into engizoyenza ngiyahamba manje. Ngicela mangibuya ngibuye seni right. Siyezwana. Mangisuza kunika ngithi siyezwana na? Yebo Gatsheni. Phaqa bani baba. Sekuvaliwe la. Kusukela nini manje? Hayi bo wegumbi. Wahlala lapha manje uzongivulela lana. Hey, hey wena, hey wena. Ukahle khuzwa imbumbulu. Hayi ngiyaphila gumbi ongivulele lana. Hey, umthetho uyangenqabela ke manje. Uyakunqabela umthetho kanjani? Hey, isikhathi songena u7 la. Kulate manje. Hayi bo kanti isikhathi sini manje? Hey, 5 past 7. Ngilethe ngo 5 minutes. Ye wena time is a time la. Hayi bo ungazongibhedela lana vula lana wena gumbi. Hey, uyabona ke ngeke sangenisa ngempela ke manje ubona ubhedelayo wena. Uwena ongibhedelayo vula lana. Ye wena uyangikhomba manje the point ethi mina. Ngiyakhomba phela vele vula lana. Hayi bo. Hawu. Kwenzakalani lana wekhuzwayo? Mamsomi angithi lona akafuna ungivulela lana. Ye wena ubiza bangolona wena. Ngibiza wena ngolo. Hawu. Imani wegumbi vula la ukhuzwayo angena. Hey, akho umuntu engizomvulela la mvulela wena nanku khiye. Mi. Hawu, akho umuntu ezomvulela. Hayi kulungile. Mamsomi uyabona le nto lena ngathi inkinga lena. Hayi kulungile khuzwayo yakubheka. Nawe yeka ukufika late. Hayi angikho angikho late kakhulu 5 minutes. Ha eh khuzwayo hayi. Hayi hayi. Yabona mamsomi, yabona mamsomi, ngathi ngeke ngiyimele lena. Yabona inkinga sento esibhekene nayo la, umsangano ngempela. Ene sozomkhahlela mina lo muntu lo. Hayi bo khuzwayo ungayenzi leyo nto. Phela uzobe ususiphoqa ke manje ukuthi sikuxoshe. Kanti futhi uzothini mekubopha? Yabona la, lo ngcono ngisho umagayi ngikutshele mina. Hawu njengoba nanikhala kanje ngomagayi khuzwayo. Ungcono umagayi, ungcono kamagayi. Umagayi into ade yenza ubesijimisa nje la. Lo useyajwayela ngempela. Ucabanga ukuya nini? We Khuzwayo inkinga yaxaba ukuthi uphuza kakhulu. Yiko sebemshintshisa ama-sides manje ngoba phela uyazenzela la. Kodwa khululeka uzobuya bese yahamba lo. Hayi ngeke, yabo manje mina ngisamthembi. Nomagayi nasho kanje kuqala. Eh? Wenza njani umagayi? Wahamba akahambanga. Usezoyihambela noma sekufanele abuyele emasosheni. Ungakhathazeki Khuzwayo. Lo siyambona ukuthi uzenza inkinga nje. Hayi cha ngempela usiyajwayela lo. Uyabona lo uyajwayela ngempela lo. Yabona ngiphuza inyongo ngempela. Ukhi uthatha usangikhiyele mina emsebenzini. Hawu khululeka Khuzwayo uzohamba. Yabona nje futhi yabona yabona nje mamsomi. Akekho lula. Mama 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 mana mama. Mama imali ngishilo nje ngathi ayikho. Iphelile impela inyanga ngikuphikisi kodwa phela imali ayikho. Hayi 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 ngeke ngeke phela ngizwe ngawo mina. Ey hawu mama. Hey. Hey yabona nje indaba yalabantu. Hawu hey Gatsheni. Kanye kwethu kuyaphileka. Hawu mana ke Gatsheni. Wasugqoka izibuko manje usu James Bond nawe. Udabu dabu bani 7. Hayi hayi. Wemfo kaMfeka. Mfowethu. Njengoba ngila ngizela amahlaya. Oh oh hayi ncese ncese ngane kwethu. Yini? Uyazi? Mfo kaMfeka lento engiyenza lapha endlini ayisengangami. Isiyangixaka uqobo. Hawu kwenzakalani manje ngane kwethu? Uyazi ukuthi labantu besifazane bobabili bakwebhana njalo waruwaru nje sengaphilela ukuhlezi ngikhuza. Hayi ngane kwethu kodwa ngoba wena umfowethu. Ngoba sibuye sishaya lapha. Sishaya lapha. Lukhona usizo olulodwa nje fo olungakusiza. Usizo luni lolo? Awukhulumi. Oh hayi eh imana imana. Isibhamu sakho siphethe. Hayi hayi angisiphethe. Akhe hayi ke ungcono ke ke futhi hayi. Yabo phela le yabo lento lena futhi izokusiza nje ngempela themba mina nje nganya kwethu. Khuluma phela mfo kaMfeka. Ufuna ngize kukopolota ibhawodi. Hawu ibhawodi lani manje? Wena wena. Ehhe buka phela mfethu mina bengithi phela awuthi phela iqathe elilodwa. Ngizoliphatha kahle mfethu uyangibona nawe. Kuphela nginsizwa nginsizwa mina mfethu, nginsizwa. Ehhe. Njengoba kade ungibuza ukuthi isibhama ngisiphethe yini. Ingoba ufuna ukubuza lamasimba. Hawu mfethu, hawu mfethu, hawu mfethu ngiyaxolisa awugatsheni iyobe mfethu bengithi ngiyadlala. Uzazi into zokudlala wena. Ukuhlala nje nawe kancane sesiwa offland. Ngiyoyibhekela uphuzwayo. Hawu gatsheni. Eyi. Eyi uyabona. Boy. Yabo manje sengibonile manje ngoba wena ufuna usisi wakho. Sengizosathi uJiyu manje. Yema wena noJiyu. Hayi ngeke nilunge. Abo lo relationship ungahlezi ushawa nje wena. Ah boy ubuyazi vele ngithanda abantu aba rough. Abantu aba abafreak boy. Umuntu ozomamba umqala. Into etoxic nje kanje sixabane boy. Nazi ukuthi you boy uyi ghost boy. Ukumbheke boyzini. Hayi ngisasho mina mlu. Ngeke ummele wena uJiyu. UJiyu angahlezi ekudonsa ngendlebe wena. Hayi wena sidla bheda wena mfethu. Imali boy awusho. Kulezi insuku ngisababoni bebanda bendawonye yini kwenzakalani vele? Eish. Yazi ngathi poison sibaxabanisile. Sibaxabanisile kanjani manje? Phela uyakhumbula ukuthi wafika nehappy wena lapha endlini. Shuthi njengoba waxosha uGU wagcina esedinelwa nothando ngalento le. Eish, hayi poison. And kulele ukuthina ukuthi siyayilungisa kanjani lento le. Hawu. Thina futhi manje soyilungisa kanjani thina leyo nto leyo? Singayilungisa kanjani? Yazini? Asambeni poison. Silungise. Asambeni. Hayi, sisaphuma ke noStella Tela. Siyosala la Gladys uClean. Wenze sure ukuthi awurobhike njalo ngoba warobha uzoqala phansi. Gatsheni bengicela bandla ungiphathele amaphilisi eyinhlungu. Eyi, isisami ngisizwa sibuhlungu. Ngeke singabe buhlungu. Ngithi iyakhahlela ingane yentshebe. Wesisi, cela ungasifaki ke thina lapho. Gatsheni, asambeni. Yazi i-serious ngampela lento, ngicela ungiphathele amaphilisi. Kuseqalile. Yabo lento ayenza inyembezi zengwenya. Ezinye zazo lezi. Ayi Gatsheni. Uclean la. Short you mfethu. Jay unjani? Ngibeka yini lana? Oh, Jay ungitshelile ukuthi uthando okwenzekeni. Bengifuna ukuthi sorry mfethu. Hayi Jay, sorry mfethu, hayi nami ngizwile. Sorry shame. Wesihle. Awusho uzoxoliselani? Uzoxolisela ukuthi yini bangixoshile? Mo kahle kahle la GU imina wadala yonke lento ukuthi yenzeke. Kuba ngizange ngikubize ukuthi uzobhema nathi hamba, ngaba uxoshwanga mfethu. GU and nami ngaxoshwa mfethu. Saxoshwa sobabili. Ikomgqosheni kwalona. Hayi yabona lo serious la mfethu awukahle ukudlala. Awuvele kumgqosheni. GU enzama ukusho la ukuthi akumele ngabe udinela uthando wena mfethu. Umuntu ongamudinelwe la yimina bese udinelwa lo kakhulu. Mina mina ngobani manje futhi? Wena nje wafika nehappy lapha endlini. Eish, hey konje. So GU engizama ukusho mina ukuthi akumele udinele usisi wami kuyo yonke lento leyo. Usisi wami umuntu oright, uzama ukukusiza usisi wami. So ngiyakucela ungamvaleli ngaphandle mfethu, umnike leli thuba ukuthi akusize mfethu, ngiyakucela GU. Sho ngiyanizwa, ningishayisa ngomoya. Wow. Okay, GU, sharp ne? Ube strong. Ube freedom fighter. Freedom is coming. Hey, mlu mfethu asamba ngithi indawo please. Asamba ngithi samdlala. Hayi. Sesifikile. Ubani lo ofuna ungiphulela isicabha? Uyazi isemini kabhaka ukuthi khona umuntu ongalokhu ezo Hey, hayi hayi hayi. Ungabusabaleka mlisa. Angizele lokho la. I come in peace. You come in peace. Uyazi ukuthi izinqa zami azina peace. Ayidlishi yele mlisa. Kodwa kwakumele. Awusho ukhona ukhuzwayo la benomangesi. Hayi ubafa akekho usemsebenzini uMangesi usayokha amanzi uyabuya. Oh hayi kungcono. Stella. Nangu baba wengane yakhlelisa. Awu yena lo. Hayi, cishe bafanelana. Wena ntshebe. Noma usungaqhubeka noma wengane yakho uGladys. Ikrukumba leli. Awumeke wegatsheni. Iyona into obuyizele la. Hawu. Gatsheni. Niyaphila? Hayi, sikhona wemangesi. Hayi vele bese ngiya ngasesitolo ngisumba. Ah, angeni ngani? Usisi ubani? Sisi uyaphila? Oh hayi, iyona into ebesizele leyo la. Ma ungenankinga singangena sithi qafu qafu kancane. After you, my Stella. Awu hey, uyazi ukuthi wemangesi bengithi ngizonifica nokhuzwayo la. Kodwa sengizwile ukuthi ungenile. Hayi, ungene ekuseni. Oh hayi la, ngihamba nesithandwa sami uStella. Stella lo uMangesi. Umkakhuzwayo lo ngeke ngikutshele ngaye. Sawubona Stella. Ngithini? Ngithi ngiyajabula ukukwazi. Awu, sawubona sisi. Nami ngiyajabula ukukwazi. Gatsheni, ngicela ukukhuluma nawe kancane. Cha, cha, cha. Konke ofuna sikhulume sokukhuluma la. Phambi kwakho Stella, usazi yonke into. Kade ngimkhombisa nje noba kwengane yaGladys. Hayi. Gatsheni, iyenzeka kanjani yonke lento? Iyenzeka kanje. Mangese kade nani ngibuka la uGladys engenza upopayi. Zijikile ke manje izinto, mina sengizomenza upopayi, ngicela nibuke futhi. Gatsheni uthini kumina ngempela? Wena sisi uthini? Awu sisi, mina ngazi yonke into. Ungibona nje ngijwayele le mpilo. Kudala ngangigudla. And sisazogudla. Hey. Hayi kulungile ngiyanizwa. Hayi kodwa ngoba ukhuzwa akekho. Sicabanga ukuthi nathi sithi shuye yedolo. Siyomtshela mayebuya ukuthi besikhona sizombheka. noStella Dela. Hayi, Over to you mama. Kulungile ke bo Stella Stella. Hambe kahle. Shisa lela. Hawu, hawu madoda mfazi kamfowethu uyazi ngathi buwazi ukuthi ngilambile nginesho wenzela mina ukudla la. Manje ngiyacela ungangijwayele nje mina kabi. Angiyena umfazi wakho. Usubona ukuthi ngingenzela wena mina isinkwa. Cha, no, kulungile. Mangisi, umangisi. Awungitshele kahle. Leli sosha bezokwenzani la? Hayi bezongikhombisa intombi yakhe entsha sha. Umacekeceke. Hey, ngimbonile lo yamacekeceke. Hey, uyazi isimomondiya into emiso kwe-Coca-Cola box. Hayi bo. Hayi bo Mandla. Hayi bo. Usufuna ukuthi ugatshene ezoqedelela le nqhezu. Hayi, cha cha mangisi kodwa uyazi ngithe mangimbuka ngathi mina ngimbukisisa kahle ngabona hey upende kaSimindlo usilo. Hey, wena hayi usazofunda kude. Shuthi wena, shuthi wena kahle kahle ugatsheni umqondile. Ehhe, shuthi ufuna yonke into kagatsheni kahle kahle wena. Hayi hayi kakani lutho. Ake ake ngifike embhedeni wami. Hawu, Thando, ula. Bengicela phansi. Ungahlala. Ngizokhuluma nawe Thando. Ngizoxolisa. Ngiyazi ukuthi kuzo zonke zonke lezi zinto engazisho kuwena kangamele ngabe ngizisho kuwena. Ngangikhiphela ukudinwa kwami ngikhiphela kumuntu orongo. Kulungile Jill. Ngiya-understand. Kuwukuthi phela nawe akuyona i-fault yami nami yonke lento. Nami ngazama ukukusiza Jill. Ngiyakukhumbula mnganami. Kanti futhi noMessi ushilo wathi akasuke sengwakhuphulile abe sengiphasa kahle. Ngempela? Kuyajabulisa ukuthi So, sabangani? Hey na. Ngihageqa. Ngiyabonga, ngiyaxolisa mnganami. Bhalani ke, mabhalani. Maths. Histogram. Histogram. Okay. Mangesi. Ya Glad. Oh, Maki ngiyafa. Ngiyafa, ngiyafa. Kwenze njani sisi? Ngena, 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 ngena. Wasofuna noma ukuhlala phansi? Ngeke ngicela amaphilisi. Hawu sisi. Eyi sisi angiwatholi. Gladys.